Manje 24 minutes before the hour of 8 o'clock kumsombuluko namhlanje singena kanjalo sithi okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka inyembezo ezikhalile zincane kunenjabulo sazobhekana nawe. Happy Christmas kubantu bonke njengamanje ababhonasile izolo sithi sanibonani eJohannesburg kanye mayiphele bazinyendoda sanibonani eThekwini phansi eGagasini esinqonqaweni kaMashu siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu ebusuku ukuhle ngihamba naye ulobulobe mkhaya Asibulise kumakhaya ngamakaya kwindawo pokufika khona njalo lakho ningunqa phambili Izwi-Lomzansi njengoba sechilo ke phake umkhulu udokotela uprofessor uDr Khehlelezi unyaka ubemdakhulu ubunamahlande nyoka abona kudliphi no mosquito namhlanje umkhulu konakele mkhaya we had a hectic weekend bekushubile kakhulu mfowethu uNkulunkulu esebenza ngendlela eyisimanga singenisa abantu emanzini ukubi kakhulu mfowethu kube kuhle kakhulu abantu babuya nezinto babe bephethe kakhulukazi emanzini wathi kuyo emanzini ethexa ubuye emanzini nemvula yehla kusho ukuthi izokhucula zonke izimo abantu ababheke nazo nezikhona ekuhlaleni awuthatha usibeke mkhulu ngokwenzeke emanzini angithi ke mkhaya masiye emanzini sisuke siyocela ila siyocela khona ukuthi baba uNkulunkulu sicela u1 no 2 no 3 ila esiyobika khona futhi nezinkinga zethu esisuke sibhekane nazo sifike izolo sangena emanzini ngike ngenza into abantu badide kakhulu abantu banale understanding yokuthi umuntu mayongena emanzini kumele avela azayongena esizibeni ngiphinde ngithande imessage ekhishwe I think uDepartment of Health eradweni mabekhuluma bathi siyacela kubefundisa abantu abafaka abantu emanzini ukuthi babafake eindaweni ezisafe njengamanje I think swimming pool is one of the safe place la okusafe khona abantu abangena khona ukhumbule ukuthi amandla akumuntu uyayikhumbula leyo nto amandla akumuntu taking from the Bible lithi Bible Moses uyaqonda yini lokho kuphethe ngesandla sakho iqala ithi yona Moses indawo usumeke yona njengamanje ingcwele khumula ini imbathatha zakho uMoses ayinga understand ukuthi yena indawo ekuphi le indawo amekuyona injani iphinde ithi Moses uyaqonda yini lokho kuphethe ngesandla sakho into engishizolo ngishumayela kubantu ngitheni yayiqonda yini into enihamba nayo esemzimbeni wakho uyabaqonda yini abantu abadala bakuwena uyayiqonda yini lento kembathile lithi iBhayibheli uMoses wayengaqondi uthi ngiphethe induku yena wayibona induku abantu abaningi mabebona iswimming pool they see a swimming pool mina ngibona iswimming pool kodwa ngibona amandla uthiwa Moses lahla phansi lento iphethe ngesa uma ilahla iphinde kuba inyoka uyabaleka kuthiwa Moses musu ukubaleka nabantu eswimming pool mabe babona nje swimming pool abaqonda ukuthi amandla akhona laphana mayibaleka bathi bamba ngomsila mayibamba ngomsila ijiki iphinde kuba induku izolo besiye eswimming pool yayizwa leyo nto izolo besiye swimming pool mina ngithi besiye sizibeni it's a homemade siziba yayizwa leyo nto isiziba esikaNkulunkulu it's a natural made esinye it's homemade because kunokuthiwa kunamathenda okwakha amadami ugujwa kodwa lesiyana kade siye kusizolo it's a homemade la engenza sure ukuthi noma kuthiwa abantu ngendlela bebaningi ngayo abantu ngenza sure ukuthi ku safe angifuni ukuphuma into embi kuthiwa uKhehlelezi uhamba nabantu emfuleni babuya bengaphelele noma umuntu eseyiphathele istress zakhe uzothi efuna ukushona ashiye pendi igama lika Khehlelezi ayiphosa emfuleni bese uyafa bese kuthiwa uKhehlelezi so ngenza sure ukuthi isafety yona engihlala ngihambisa phambili ngaso sonke isikhathi izolo besemanzini sithe masibuye emini bekunenkonzo yokubonga ugcwele mfowethu we had people coming from Swaziland bantu ade besuke Cape Town Johannesburg Mnambithi Newcastle Bloemfontein eBhayi iTheku lonke Maritzburg bonke abantu kade belaphana mfowethu bebedlula 1000 bebe baningi ngendlela eyisimangaliso siyabonga kakhulu sodlulisa ukubonga kubantu abasizakele beprofetwa abasizakele bethandazelwa thank you so much and I so wish ukuthi namhlanje sixoxe nabo sike siyibeke leyo nto sixoxe nabo angazi ukuthi kodwa namhlanje uzongibuzana kunjalo ke mphlophuleka mhlambe ukufleka radio ngokusekwamkela apho ngasekhaya kulonda ophlopuleke ukuyo enqubeni egama la Khehlelezi City isintu sami ngalo elixesha mhlambe ke mkhulu before sihambe kakhulu ndiyazi abantu babhizi benza amalungiselelo okugodiko bengasemakhaya abanye kunengxaki ababheke nazo abakwazi nokuya emakhaya ingabe kubaluleka kangakanani ukuthi mhlambe umuntu ingathi angaka ageze asusa amathunzi amnyama megudu okanye mhlambe xa ngaba ebuya asuse amathunzi amnyama kubaluleka kangakanani mhlambe good question mkhaya wami
kubalulekile ukuthi before ekhaya number 1 hlola hamba ohlola emntwini omazi ukuthi uyahlola ngempela ozokutshela ngezinto ozoyifica ekhaya ozokutshela ngohambo lwakho ukuthi uma uhamba expect 1 no 2 uma uhamba umoya ngcwele uthi kubalulekile futhi noma sewubuya uyothola umuntu ohlolayo ozokutshela ukuthi yabona ngoba usekhaya kunento eyenzakalile 1 no 2 sayikhumbula ukuthi yes ngiyayikhumbula njengamanje yenza 1 no 2 no 3 ngoba kunento kade imosheke emsamo kunabantu abathi mabe ekhaya kanti sebecushiwe vele ukuthi mayifika uzonyathela phezulu komuthi ebese phathwa inyawo zingaphindi iphole kunomuntu othi ngagoduka ngaye ekhaya ngithe mangibuya ngaphelelwa umsebenzi angiphindanga ngasebenza izinto ezenziwe ngamasibomulezo sometimes bagange baleni sometimes bayogange emathuneni kunomuntu othi mina nginandaba ngiye ekhaya kwa wena uzo affecteka ngoba vele uzohlangana nabantu abakade beye emakhaya babuye bakuthelele ngezinto zabo noma wena ungaye emakhaya kunomunye othi ngathi ngivalele uDisemba ngithe mangibuya umsebenzi waphela vele kunabantu abathi mabe emakhaya bafike bakhendle imithi emihle bakhendle imithi emimbi kunabantu abathi mabeqeda kubonasa beze kokhehlelezi mabefika athi ngifuna umuthi wokuthi nokuthi uthola ukuthi lowo muthi affect omunye umuntu athi mayibuyele emsebenzini uthola lo muthi umshange sithunzi umsebenzi umphelele so that is why ngoDisemba kubalekile ukuthi noma kuthiwa kwenzakalana kanjani zama ufinyelela ukuthi uyowazi nje uhlole uthi ngifuna ukwazi nje kwenzakalani ngempilo yami ngisafe kangakanani kuDisemba because abantu basebenzisa imali ngendlela ezehlukile ukhona oyisebenzisa kahle ukhona ongayisebenzisi kahle owazi ukuthi nje manginemali kumele ngiyofunana nezichitho zokushaya abantu kumele ngiyolanda imithi yokubulala abantu kanti leyo nto it's not right akafuneki umuntu onedlozi elithanda ukubulala ngaso sonke isikhathi ngoba leyo nto ikwenza izinto zakho zivaleke ileyo nto ikwenza ukuthi unyanywe ngabantu so ke kubalekile mfowethu ukuthi abantu mabebuye emakhaya buyaniyohlola ukuthi ngihambe kanjani indlela yami benjani noma ngizohamba ungavelelwa ingozi endleleni kanti lento ungayiboni kodwa ke sizoza ukuthi abantu bathini kunjalo ke mpholophuleka inkqubeni igama la Khehlelezi City isintu sami ongathetha nomkhulu ngalixeja emnqabeni ungaqhagamshelana nathi phake ku 060 4807164 ukuthethe ubuze wena ukubuza apha ke kuye ke udokotela uprofessor uKhehlelezi ngalo elixesha ozongena thani hlole lemkhulu awungena ubuze nje ngoku osithetha ngako namhlanje enqubeni siyakubuliza monika alo njani sikhona kunjani ba ngiyaphila umthembu manje nginenkinga yenyawo umsipho angazi umuntu manje ngengazama ukuthi nje emakhene sakhe ngayakohlola kodwa yakuphila imake baba mawuthi wena waya kohlola uke wazohlola kaKhehlelezi yeah ngiyakubuza baba question mark le uke wazi ngiyafika baba umthembu ufike nini ngiyithengile bekambini ba umthafiki ba ikhona into esakunikeza yona bakhona akukhona isebenzi yabakhona angakwazi kwami kodwa manje ukusukuma-ke manje okay so ufuna ukusukuma manje bakusukumeki njena ngiumuntu onendlela ngihamba ngenduku enza kanje baba ngicela ukuthi ufike it's either ngomgqibelo kumina noma ufike ngolesihlanu sibone ukuthi senza njani enye into asikukhumbule lokuthi it is not about umlingo njengoba usho ukuthi sezingcono kodwa inkinga ukuthi sekufanele usukume konke soloko sikwenza half yabona ngoba sesiqala lokuqala okwesibili ke asilwele ukuthi njengamanje sukuma ke lapho khona yebo mkhulu siyabonga fika kumina kusasa ekseni noma fika ngolesihlanu ekseni noma ngomgqibelo ngihlaba mkhulu ngafika ngolesihlanu ekseni akunankinga asifike fika ngomgqibelo nje ekseni akunankinga ngithola ekseni nje ukuthi ngubani mkhulu hayi khululeka ngizokukhumbula baba ngiyabonga alright Nkosi kakhulu sifuna abantu abanjalo ke bazoyixoxa indaba inqubekile igama la sithi isinto sami siqhubeke phambili ku 060 4807164 enqubeni siyakubulisa Monica mfowethu kunjani sikhona baba kunjani ngiyaphila baba kunjani ngiyaphila dokotela wami khona loThoza lwami yebo baba yani dokotela khona umbuzo elembeni nawo ngayabuza uphawu uveza ukuthi amabhizinisi nawo okanye ikhilasi owaphi then imake baba uthe imake uthe amanye amabhizinisi enginawo kanjani
owaveza ukuthi ukunye kwenza ukuseceleni kodwa unkosikazi ulekelela ukhona kunokunye ngikwenza eceleni kodwa kunjani unkosikazi okulelelayo kuona usho njalo ya unkosikazi ulekelela ukhona yes right la isitho yami ke masibheka kokuhlola njengamanje umuntu wesikhathi ngaba ongathi uyichafu kabantu akungqibo konke umuntu yabo sezinelokhu kahle lokhu ngafika sobatela workshop bokuhamba emsutla bemjabulise ngikwazi ukuthi mhlambe iliphi ngathi isikhathi ukuphathela lamadoda isiphi strategy wakini unkosikazi lo nayo umsebenzi sokuyena ngempela ngoba bamselela ukuthi hayi ngoba abantu abaningi kahle ukuthumba amakhosikazi yabo alright lidiyangwa mhlambe maybe lo mbuzo ungawubeka ngesingawe angazi ukuthi umbulobuleka uyabuza ba yiphi imfihlo onayo owayisebenzisa ekutheni umama sekhaya nibe ndawonye kakhulukazi kumsebenzi owenzayo akulekelele yes mama yes akekho yedwa yeah ubuze istrategy ukuthi ukulekelela namanye amadoda ukuthi ifamily ihlangane njengoba nawe wenzile uhlala usisho ukuthi okwenzayo okwenza wedwa bakhona mama bayakuseka ubuza ukuthi isiphi istrategy osisebenzisayo ukulekelela amanye amadoda ukuthi nawo ifamily zayo kube into eyiwani okay right asikhulume lokulobulobu ngake ngayisho ngathi kwesinye isikhathi mawuyindoda kudinga ube nenkani khona ozongizwa khona ongeka ngizwa kwesinye isikhathi yasiza kubantu besifazana inkani nje yasebenza yeah ube nenkani nje and number 2 ngakutshela ngihlala ngibatshela abantu besilisa ngithi indoda ayixolisa angifuni indoda njalo ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa mama kwesinye isikhathi indoda ayixolisi indoda ixolisa ngama action okay uyayizwa leyo ixolisa ngama action that is why abantu bakithi abamnyama isilungu sibuye sibadide kodwa bayasithanda ibona abajwayele ukuthi action speaks louder than words angithi kodwa mangithi indoda ixolisa ngama action abangizwa abesifazane bazokhala bathi uthini manje yes ngishumayela kanjalo nasesontweni number 2 indoda ibe neqiniso mawuyindoda ifuna indoda enemfihlo Angani uyafihla kusizo nefone yakho ayisakwazi ukuhlala phansi endlini uhlala ila kuwena uhlala uyifihlile no indoda nje ayiqonde qo ungathi isenovuka khona umngane wami uthi bengisithanda isithembu ngizenza umuntu ophupha ebusuku ngaphe ngathi kwakuthini ubani wena ufuna ngimthathe kwakubani uthi ngiyamuza umama uyavuka uyangibuka uthi ngathi kwakuthini uthi ekseni wavela umakoti wangangibuza uthi ngilindele ukuthi angibuze phela uthi kanti uthini ukuthi wangibuza waqhubeka nenkulumo uthi manje mkhulu sengifuna iplan ukuthi ngifuna ukubhoboza leli yaphupha ade ngiliphupha ngizothini ke akangibuza uyithulele nje so mawindoda nje kumele ibe neqiniso into fanele yazi nje ubhuti kumele ibe neqiniso ekubeni sekulisa bona ekhaya baba yes sir kunjani dad yebo baba nezokatela document yebo sanibona document hayi bengicela ukubuza mina udokotela naye ngamuzwa ethi lapha akubona bonke abantu abayosinda kuyena yes kodwa mhlambe kudokotela lokuthi mhlambe ngakube uyekhulekele lokho uNkulunkulu silabantu akukho uNkulunkulu bamvezele lawo bantu abasuke bangasindanga ukuthi kungani. Good question. Yeah, ngifuna I like such questions. Uthi wangizwa ngelinye ilanga ngithi akubona bonke abantu abawusinda Khehlelezi. Namanje futhi ngiyasho akubona bonke abantu abawusinda kumina. Kukhona abantu abayusinda lobulobu ngokuthi ngifike ngakukhombisa ngathi mina nangu ubaba uNdlovu, nangu ubaba ubani. Uma usindiswa ubaba uNdlovu ukhumbula ukuthi kahle kahle usindiswa ngobaba uNdlovu. Kodwa usindiswa uKhehlelezi through ubaba uNdlovu. Okay. Yayizwa leyo. So akufanele ngukhehlelezi ngigijimele yonke into. Abantu bayathanda ukunaka okubi bangakunaki okuhle. Uma bekukhumbula abantu vele isocial media ukazi wena ungabe unamanga mawuthi social media 5 days iphelile bekhuluma ngomuntu kahle. The entire world ikhuluma ngaye kahle. Twa impela
kwala ngisho usuhamba unikelela abantu uhamba ubanika ukudla every day uthi kusasa ngizobe ngisemlazi after that ngizoba yakamasho ngiyeverele ngeke bakukhulume kahle the very same people ade bekunika ukudla ubanika ukudla uyothi uyoqeda ngolwesihlanu uyoqeda le maybe steng bawo bebekhona abanye abazobe bekukhuluma kabi so nje ngiyamuza umbuzo uthi why ungakhulekeli kubaba uNkulunkulu uthi labo kungani laba abanye idlozi akulona lonke idlozi elithi kumele ngisinde Khehlelezi mina ngishilo ngathi abayosinda kumina abantu abathi mabelele ebusuku bangiphuphe umuntu ongiphuphayo idlozi lakho liconfirmile ukuthi confirmed lo muntu ngiyafuna ngisize ukuthi asisize la ekhaya so wena foster lokubhiza ungikhuluma ngabo kwakho lokho idlozi lakho liyokushaya idlozi lami liyokushaya futhi idlozi lami linolaka kakhulu especially ngiyamdabukela umuntu mina osuke ukukhuluma kabi ngegama lami ngoba angikhulumi mina ngikuphendule ngeke ngikubuke nje ngithi bese ngishisa amakhandlela ebomvu namnyama ngibulala inkukhu emnyama bese ngithi amabhadi wonke akamilandele Ivile wasemthabathe emnxebeni enqobeni siyakubulisa Moleka Sanibona mkhulu njani siyaphila umkhulu yimini ulobulobu akayena umkhulu tanami Kondiso olamasini yebo nomqondiso sisiwami yebo baba mkhulu nginenkinga ngikusabe isithathu nje ngithethe ithi hayi ngiyawubuza ithende uhlala kuphi mama ngihlala kaMafu kaPeni lalela ke mama wethende ukhona yini umuntu owakwahlangana naye eThekwini cishe kwakumhla ka12 uApril nithe manihlangana naxoxa lezi zinto zabantu besifazane wangathi kunento afuna ukujoinisa yona lezi zinto ezijoinwayo ukuthi faka imali engaka uyothola imali engaka faka imali engaka uzothola imali engaka cishe ngomhla ka12 April this year uyangizwa ngithini ngizama ukukhumbuza ngizama akasiriverse umqondo buyisela umqondo emva uthi umoya ongcwele kima ngikhuluma ngomhla ka12 April this year bese ngithi mina ukhona yini umuntu wesifazane la lo muntu mangibheka uthi umoya ongcwele ngihambe ngiyofika endaweni yasetshe uyayazi indawo kuthiwa yitshela imnyama angazi noma isePine Town noma ikuphi ngiyawukhulu ngiyizwe ngayo noma ngingayazi lalela lo muntu uhlala khona endaweni yakotshela imnyama uthi umoya ongcwele kukhona into sisi wena ube nebhadi uhlangane nomuntu onosatanism wathi umoya ongcwele lo muntu wazenza umuntu angathi kunento eyibusiness ayenzayo noma kunento afuna ukuchazela yona uthi uNkulunkulu kimi kukhona into eyasala eyakho yasala kuyena wantshontsha into engathi isithunzi sakho ngibese ngithi moya ongcwele kwakwenze njani ngoba phela abaningi abantu ahlangana nabo lo sisi uthi umoya wena sisi kwakufanele bese ngathi namanje yazi uthi mawuqeda kuhlangana nalo sisi uphathwe likhanda kabi ebese ngathi umoya ukukhomba emva noma idlozi lokho likuphuphisa emva amathuna asekhaya didwa ukuthi mawulokuthi uyakhuluma namanje ikhona into eyikufa okusemzimbeni wakho njengomuntu angathi namanje yazi uhlangothi lakho lubuye libe ngathi lifuna ukugeja ngathi lifuna ukuthi ubanje uhlangothi wathi uNkulunkulu angiyikhulekele lento kakhulu ungayeki angazi ukhona umuntu engimzwayo la obuyayo njengomuntu angathi ngaze ngithi mina sisithembeka angazi mina makuthiwa sisithembeka kakhulu ngobani njengomuntu angathi wena sisiba nomona abantu endaweni lapho uhlala khona njengomuntu angathi usuke wanukwa ubuthakathi angazi noma uyangizwa insisi yebo mkhulu ngiyezwa uma ngelinye ilanga ufika kuKhehlelezi ngithengela iphakethe lamanaliti mawungithengela iphakethe lamanaliti ukhona umuntu engizofike ngikugcobise wona enyaweni bese ngikujoja ngalawo manaliti bese uthatha lawo manaliti uyowaphosa emlilweni uyozwa kunomuntu oseduze lapha endlini noma eduze ekhaya oyophathwa yilezo ithende siyoyixosha ngomlilo zibuyele kuyena mahala ngeke ngikucharge amen mkhulu ngiyabonga kakhulu siyabulela siqhubeke phambili sithabathe ukugqibela siba mhlawumbe ngabuthini apha enqubeni kanti kwaxhoba ngepeni nephepha uthabathe icukacha nengcombolo ezithe kakhulukazi ukwazi ukulandelela uba wena ungancedakala njani nanoba mhlawumbi ke ufuna ukuya epharmacy enqubeni siyakubulisa Moleka yebo sawubona sapota lobilungi linjani ma philile njalo sikho hayi bo nkosiyami dokotela nami ngiyafa izinyawo ikwasho ingibambile ngathi ngiyahlala amabhodlela ngendlela ezibuhlungu ngayo oke wawusheka ushukela kodwa nawo angizwa
uke wawucheck ushukela uyehla ivoice manje ushukela wona uke wawuchecka mama yebo nginawo baba ushukela nakho angithi ke manje okwakho ngizwa kuhlukile lo sisi ngiyambona okwakhe kwenziwa but okwakho lalela umoya ungitshela enye into la yabo ngoba ngikubuza ngokuthi uke wawucheck ushukela kune medication oyidlayo engahambisani nawe uyangizwa ngithini kune medication oyidlayo engahambisani nawe uke wathi uNkulunkulu angikuthumele futhi kudokotela mangifika kudokotela ngithi dokotela shintsha lo mjovo kube sengathi ngisebenzisela lo munye kukhonto engahambisani nawe la ewushukela ebese mawuqeda kubuya lapho ubuye kimi mina ngizofika ngunike imbiza engiyobe ngikunika yona eyokuvuselela imizwa yakho hayi ukuthi uthanda abantu besilisa ungizwe kahle mama kodwa lento mayishaya imizwa yakho ishaya izizokhiphela einyaweni zakho njengamanje awusakukhonzile ugqoka icathulo usufuna ukugqoka ama morning shoes noma ugqoka ophaqa inyawo zakho ufuna zihlale ngathi zivulekile mawulala ebusuku ngibona lezi nyawo ungafuni ukuyimbathisa ingubo njengomuntu angathi ungahlala zingaphandle kwengubo zishisela kakhulu ziyajuluka khuluma ngizwe kunjalo baba kunjengokusho azimbathi inhlobo lalela ke hamba uyokudokotela mawubuya kudokotela kuye kimi khona imbiza ngizokwenzela yona free of charge yebo baba ungagijimi ukuthi ukhetheleza ungithumela kudokotela mina ngifuna enyangeni yenza lento ngisho ngoba uzoya enyangeni still ungasindi iya kudokotela ayoqondisa imedication yakho bese ubuya kimi ngikunika imbiza mahala Danki baba ngiyabonga siyabonga Enkosi kakhulu siyabulela mithathu imizuzu bakubethe point imbi yesibhozo masimbambe emkhulu okugqibela lobi singambamba okugqibela kodwa ngami yabo le ndoda egqoke ishirt eliyelo lo baba ugqoke ishirt eliyelo lo ugqoke ishirt eliyelo sawubona baba lo baba unenkinga lo baba umethwele isikhwama kanjena ngizwa kufone wakuthiwa wapi esengene engozini yemoto ukhona umuntu owadlula kabi kubo straight wadlula ngesikhali noma wadlula ngengozi wathi umoya ongcwele masilandele lokwemile lapha uthe umoya ongcwele angifuni into engathi uMnazaretha oyijuba straight mangufuna lo Mnazaretha kukhona umsebenzi ade kufanele bese ngathi wenziwa umuntu eyisihlobo sakhe ozowenza ulo December wathi umoya ongcwele ngizwa idlozi la kubo limfune emva ekhaya ngithi kanti kunobani baba ekhaya ngoba izinto zalo baba azikho right straight yazi uthi uyahlanganisa kuhlangana ngimzwe ekhaya enhliziyo yakhe njengomuntu angathi kuhlungu kakhulu wathi Jehova kwakufanele ukuthi lo baba ngabe unesithembu kodwa ngizwe umuzwa kababa wakhe ungavumi ukuma kube sengathi izinto ziyafa ngezwe ngisho ngisho nemizwa yakhe ifa straight angazi baba noma uyangizwa yini lapha khona uyangizwa yini baba thank you ngizombona Enkosi kakhulu siyabulela alright mhlambe mkhulu masi ebanikeze incukacha nenqombolo esithe kakhulukazi nabo ke abanqwenelayo bake bafika ke ema pharmacy chemist bathathe oko bazokuthatha njengoba bezogodwa ngasemakhaya kakhulukazi uninzi lwabantu lobilobe asikusho futhi lokho ofikile kimi akayishaya isifuba ngokuthi nginyathelile ngafika kuKhehlelezi akubona bonke abafika kuKhehlelezi bayafisa kodwa bagcina bengafikile umuke wafona labanje ucingo lakho kucelebrateele lokho kujabulele kwayikhona lokho okay ngoba baningi abantu sinama appointment amaningi nama yangihlula konje ngamanje ngithe ngoDecember nginenkonzo ezoba inkulu iseZimbabwe ngiyocelebrate futhi eZimbabwe ngiyakubo ka stepfather wami already nginama appointments amaningi kakhulu eZimbabwe angilindile abantu sebezwile namanje futhi mawu ku Facebook ubona phone wenze appointment yakho yaseZimbabwe ngifakile nepost la ku Facebook ngizobe ngiseZimbabwe as from umhla ka 24 esigodlweni la eThekwini ngiyoze ngiqeda ukusebenza ngomhla ka 23 eGoli ngiyoze ngivule ngomhla ka 30 so inamba ufona noma inini anginankinga mina ngilali 24 hours inamba ngizoyishiya inamba yokuqala ongangithola kuyona ithi ngizobe ngise East London futhi ngolesithathu okay ngo 5 o'clock ekuseni ngizobe ngise East London opposite uAbsa Bank so ngise pharmacy yami ngizobe ngihlola khona East London bonke abase East London inamba zithi 071 071 130 130 78 08 063 051 7641 072 1234 976 976 TikTok
sengikhohliwe, I think it's at Dr. Khehlelezi, angazi kodwa ngiyazi kodwa ebese kuthi uFacebook nyanga yodumo mzo, uYouTube Dr. Khehlelezi, uInstagram Dr. Khehlelezi, kanjalo lobi iwebsite ebaleka kakhulu ehlala update ngazo zonke into engizenzayo. www.drk UK wakhona it's kayonline.co.za, www.drkonline.co.za. Kosimhlela sibonga kakhulu sidibona khona futhi kwixelizayo khisimsomhleyokezela nabasethekwini bangasivakashela ngesonto iyokubikhona isonto Sunday emahlabathini eVerelem uthi nyanga yodumo mzo, kanti ke ngomhla ka17 silapha nemzo lifestyle uzobe khona uThukzini, udlala kuThukzini ehamba noTips, ehamba noMadanoni naye uMemelo Sekeleti. Mama Siyabonga. Danke sehr.